bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kuluduka latha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina umfeze kuntusu ngakhumalo bathi ilasbona amakhumalo mhlawumbe ukuthi usemusha la ekhaya ngizophinda ucela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungabe usakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umthandeni umfoka amanqele lapha useqhamukene nendumezulu eyomcimbi lapha la ezoba khona amukelo lapha ekubuya kwakhe lapha phesheya kwezilwandle lapha eUnited Kingdom so khumbule ukuthi iGcokamelisha kunemasonto impela elingekho lapha ngemuva komcimbi impucuzeko lapha nekade ikhona ukuthi alibanga ingxenye yomcimbi bese lithola igig ke elikhomba lapha phesheya kwelwandle eUnited Kingdom iGcokamelisha elibese libuya lapha la selifika nesisu leso lokuthi elifuna lapha ukuhlangatshezwa workshop laphana egugudlamini park laphana ke abaculi abazoba bayingxenye yalomcimbi laphana kuba khona uSminoff uthwasele khansela kanjalo laphana umjabulisi uJaiva Zemnike udlubheke kanjalo laphana noduma kahle bahuphe baningi kakhulu nje laphana abala laphana abantu abafana no Limit uAlimgobe kanjalo laphana ungizwe nayo kuzoba kumphathi ohleli inkosi amagcokama uPotso kanjalo futhi Ntwana eyendidana lamfana nomfana webhopho ibona abantu abazoba ingxenye yalomcimbi lana kodwa sesithole sithi ezinye indaba lapha eziqhamuka lapha ngasohlangothini lamaVikelambuso lapha ukuthi engathi sekuqinisekise ukuthi ayazqhalelanisa nalo mcimbi lona awezokuba ingxenye yalomcimbi statement nje esifike sabhala umhlenge imali engicabanga ukuthi uyena umphathi ukwamaVikelambuso lapha ubhala ukuthi ayike into esingeke siyenze uma yenziwe kahle ngesivumelana abathandi bomculo enabathandi becommand ngithanda ukunazisa ukuthi icommand ayihlangene nalomcimbi yebo uMasondo usithintile kepha akasivumelananga ubeka ukubekile sabeka nathi okwethu wahamba umuntu ezobuya kuyasethusa uma sasibona sifaka post ekubeni singayiphothulanga ingxoxo yethu bekumele esiphothule ingxoxo kuqala sivumelana bese mfaka kwiposta wasethi uyaqinisekisa ukuthi iCommander izobe ingekho kulomcimbi kepha abantu bangaya ukuyokweseka lo mcimbi lona bhala kanjalo umhlenge imali okuyena lapha nekade ekhuluma ohlangothini lamagezi amahle ke qinisekisa indaba zokuthi amagezi amahle awazokuba ingxenye yalo mcimbi lona othinta lapha iGcokamelisha homecoming celebration mhlawumbe na engakuthini okwakho ukuphawula kuleli site elithinta lapha amagezi amahle mhlawumbe ukuthi azqhalelanisa nalomcimbi lahlala lapha kwi-comment section sidingidele indaba ngaza ukuthi yona ndaba bayihamba phambili namhlanje kwezenkezo ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.